Jesus. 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 Shout hallelujah. Shout fire. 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 Power. Power. Kunamandla egameni lika Jesu. Kunokuphila egameni lika Jesu. Shout Jesus. Jesus. Kanjani uhleli? Shout Jesus. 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 Power. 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 Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Amen. Sibonga umusa nothando lukaNkulunkulu ukuba siphinde sihlanganyele kule ndawo. Hallelujah bazalwane. Amen. Kungekhona ukwazi kwethu kangcono nokuhlakanipha kwethu kepha kuwukuthi sivumile umusa ngoba sakhetha kahle mhlazane sikhetha inkosi. Haleluya. Amen. Simi phambi kwenu nomqhele wakanzulu wakwibhrentshi yasendleleni. Ningixolele ngikwazi umkhuhlane bazalwane bengaze ngizohleleka kanje. Haleluya bazalwane. Bonga ithuba engiphiwe lona ngingakhonjwanga umunwe womuntu kepha ngikhonjwe umunwe kaNkulunkulu ukuba ngizokhipha lokhu uNkulunkulu afisa ukukudlulisa kimi namhlanje. Haleluya bazalwane. Bengingazi mina, kuyacaca ukuthi inkosi beyazi. Haleluya bazalwane. Ngibonga uNkulunkulu, ngifisa ukuthi avule iy'nhliziyo zenu ngingakasho lutho, khona loyo naloyo azophuma nalokhu uNkulunkulu afisa ukukushiya. Haleluya bazalwane. Sofunda incwadi ejwayelekile, haleluya, Amahubo 103. Ngifisa ukukhuluma ngokubonga. Haleluya bazalwane. Safisa ukukhuluma ngokubonga bazalwane, ngathi uNkulunkulu uyihlelile lento. Angizange ngizosho ubufakazi kepha ngilapha. Haleluya bazalwane. Ubufakazi bami ngizobuxhuma nale nkulumo uNkulunkulu angiphathise yona. Haleluya bazalwane. Bazalwane, ngisavula amabhayibheli enu, ngifisa ukukhuluma ngokubonga nobufakazi obenzekile ey'nsukwini enyangeni ephelile uMeyi. Haleluya bazalwane. Ngisendlini, ngihlala emqashweni bazalwane, duze nesikole. Ngisendlini bazalwane, ngingedwa. Haleluya bazalwane. Uma ngisendlini bekushise bazalwane, mekushisa ngizwa ukuthi hhayi, angisengedwa kule ndlu, khona umoya okhona la omubi futhi. Haleluya bazalwane. Ngithi uma ngikhanyisa ugesi awukho, uhambile. Haleluya bazalwane. Ngikhanyisa ikhandlela bazalwane, ngithandaze, ngithandaze, kube khona into ethi awuthandaze uvula amehlo. Wavula amehlo, ngithandaze, ngithandaze isikhathi eside kwaze kwabuya ugesi, ngisathandaza. Ngacima ikhandlela, ngaqhubeka nokuthandaza. Ngisaqhubeka ngithandaza nginjalo, kwaphuma ilulwane. Haleluya bazalwane. Laqathaka phansi. Indlela engiyisaba ngalo ilulwane, ngangiqala ukuba nesibindi ukuvele ngingabaleki uma ngikubona. Kwathi imaliwa layishaya amaphiko lawo, lawashaya, lawashaya laze laphelelwa amandla. Ngaqhubeka ngithandazile njalo. Kwathi lapho sengibiza ukushaya, ngalibonanga laphuma ngaphi ngoba umnyango wawuvaliwe namawindi wavaliwe, kodwa ngalibona lingasekho. Haleluya bazalwane. Ukuvuka kwami ekuseni ngivula umnyango, ngithola lifile kugcwele iy'ntuthwane ngaphandle komnyango. Haleluya bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho ngoba wawuhlulekisa amandla kaSathane. Haleluya bazalwane. Sathane wabona ukuthi uhlulekile, wathi wathi ngenze eminye imizamo. Haleluya bazalwane. Ngiyabuya esikoleni, ngihamba phansi kwesihlahla, yasho ukungiqeda inyoka imamba. Haleluya bazalwane. Ehlaza yaqathakela ekhanda lami, ngathi kanje yasaphaka phansi, ngaqhamuka abanye bafane bahlala lomqasho engihlala kuba ishaya bayibulala. Ngisathukile nginjalo, ngithi imamba kimi bazalwane, ngathi othi ngiyongena endlini ngilale. Kwathi uma ngivula endlini khona enye endlini phakathi, ngathi uma ngivula umnyango uyagxuma kanje, yakhipha ulimi. Ngathuka, ngabuyela emuva bazalwane, ngithi bathi kwenze njani ngoba bekusakhulumeka. Ngabe ngabakhomba ngamasani, ngathi hambani endlini. Uma befika ibafica yona le mamba ebebulawa lapho, ziyafana exactly. Bayishaya bazalwane, yathatha isikhathi eside ukufa, kodwa kwathi uma seyiqede ukuyishaya bangizwe ngiyacula ngithi mbonge uJehova phefumulo wami, mbonge uJehova phefumulo wami, mbonge, mbonge njalo, mbonge uJehova phefumulo wami. Wangibuza omunye wathi emva kwesigameko esinje esidlule kuso, usanethuba lokuhleka iqhawe nesibili. Ngathi kumele ngimbonge. Ngiyabonga ngoba inyoka iyambulala umuntu. Mina ngisinde kanjani kuyo? Athi omunye nawe njani namabhadi manje. Kunini wehlakalelwa izimo ezimbi? Ngathi anginawo amabhadi ngoba ziyikhonkotha imoto emile. Abathakathi bangivivela kanjengoba babona ukuthi nginomnyakazo. Ngeke bave bayisukela imile imoto. Ziyikhonkotha izinto. Kepha bafuna le ehambayo ngoba babona ukuthi kukhona la kuyiwa khona. Haleluya bazalwane. Ngakho ngithi namhlanje ngifisa ukunifundisa ukuthi uNkulunkulu uyabonga. Bonga uphila. Ungabongi ngoba mnakho uthola okuhle. Bonga ukuthi usaphila. Haleluya bazalwane. Ngimncane kodwa igama elengidlule kuzo zingaphezu kwamandla. Nomama wangitshela mhlazane ngiphume esibhedlela kuthiwa ngiyadischarge wathi mina mntanami noma abe ubuya ngebhokisi bengokhala ngoba buzobe ufile kodwa inhliziyo ubisidelile. Wabonga kodwa ukuthi ngibuya njani ngisaphila. Bazalwane siyacela ningifundele. Amahubo 103 nigcine lapha kuvesi 5. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe. Mbonga uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Yini engaphakathi kwakho? Unezinto engaphakathi kwakho esingayiboni thina. Wena usivezela umzimba omuhle okhazimulayo. Uhlobise ngale ndlela yokuthi uyingelosi kepha ingaphakathi. Hayi. Hayi. Uthi uDavide mbonge uJehova phefumulo wami. Akasho ukuthi mzimba wami ngoba uyazi ukuthi umzimba wothuka. Uthi phefumulo wami ngoba umphefumulo kaMoya oNgcwele. Hallelujah. Verse number 2. Mbonge uJehova, mbonge uJehova mphefumulo wami. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Ungakhohlwa imisebenzi yonke. Leli gama elithi yonke lisho ukuthi konke angenzela khona. Okuhle nokubi mangimbonge kunjalo. Hallelujah. Hayi. Angazi noma niyalizwa nibazona. Amen. Uthi uDavide, mphefumulo wami. Yena uphila enyameni. Kodwa uyazazi ukuthi akusiyena lo. Yena ungaphakathi. Yes. The reason why ethi ngibonga uJehova mphefumulo wami nakho konke okwami usebala nomzimba wakhe. Cause usahlangane nalo mphefumulo kaMoya oNgcwele. Yingakho ethi ngibonga uJehova nakho konke okwami makumbonge. Ungajabuleli ukuthi uswenkile udlula sonke. Hey Jesus. Thina lana sikholwela inyama sikholwela umphefumulo. Hallelujah. La. Basigoduka. Ohamba umoya. Hayi my Jesus. Uyayikhetha wena eyikhulu. Ufuna ukugqama. Ugqama ngenyama. Gqama ngomphefumulo. Verse number 3. Yena othethelela zonke izono zakho. Owelapha zonke izifo zakho. Owethethelela zonke izono zakho. Akakubaleli ukuthi usuntshontshe kangaki. Akakubaleli ukuthi usuwone kangaki. Akakubheka amacala akho. Ukuthi ubuyisidakwa akanankinga nalo uzokuthethelela ngoba uyazi ukuthi ubuphuza ngenyama hayi ngomoya wakhe. Hayi my Jesus. Hlukanisa kulomhlaba. Abantu impilo abayazi. Abantu babona lokho ebakubona ngamehlo enyama bayitshela ukuthi yikho esikuzeni. Kanti thina sitshelekiwe lokhu. Akuphili ngisho isikhathi esingakanani. Kuyaphansi. Kodwa khona lokho kuyoba khona inguna phakathi. Moya. Wena ubhizi ugeza umzimba uyawukhazimulisa ufaka amathathu enyameni. Umphefumulo awunandaba. Uthi uDavide mbonga uJehova mphefumulo wami ngoba uyazi ukuthi umphefumulo kaNkulunkulu. Amen. Cela uverse 5. Verse 4 or 5. Oh, verse 4. Verse 4. Okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni. Noma ngabe usugule kangakanani, ngani niyangibona mina ngiyaphila. Amen. Kwase kuthiwa sengifile. Khona wafika ne-six pack yodrink icoke eze kuthiwe ngifile. Ekhaya. Wathi umama yami ingane isesibhedlela ayikafi. Bathi hawu sizwe sekuthiwa useshonile. Wathi cha saphila. Wasana sathi sengizowushiya nomusa. Wawushiya udrink. Ngenxa yani? Yokungayi-understand impilo. uJehova uthatha into engelutho ayithintile lapho sebedelile ngawe athi akukapheli and uyathula ekubukele zikuvivinye ilingo ebuke kuthi lapho sebethi final athi cha Yes. Athi ninikwe ubani? Ungowenu yini? Noma ngayihlukumeza inyama, umphefumulo ungokami. Athi ungowami umphefumulo. Jesus. Ulapha zonke izifo. Wena uzuthi usunamahlala khona nje uyikhohlisa. Zuthi usunamahlala khona asekwamahlala khona lapho. Hey wena. Awekho amahlala khona ebhangeni. Amen. Vuka uyithintithe. Uma ungadalwanga ukhandlekile. Ungavumi ukufa ukhandlekile. Kulwela ukubuyela esimeni sakho mhlezana uzama. Wamvumela uSathane ebhuqabhuqa impilo yakho kanjalo nje. Because wena awuyena okaSathane. Bazalwane, khona amehlo enyama namehlo kamoya. Siyayisithi siyakholwa. Sikholwa ngamehlo enyama. Kepha kuhamba hambe kucace lokho. Ebakholwa ngamehlo kamoya. Siyababona. Sibabona ngani? Bayithanda izinto. Abakhompiti namuntu. Akuthi mangena usofa kamakhelwane naye siyongena ekhona endlini yolanda. Ubonga lokhu anakho. Athi inkosi nginaleli hembe liyi-one. Akagqokeli ukubukwa. Kepha ugqokela ukuhlonipha umzimba. Akuthi mangena esitolo athi hayi le ngomdlula usibani bani. Amen. Verse number 5. Osuthisa ukulangazelela kwakho ngokuhle. Busha bakho bubuyiswe njengokhozi. Kuthiwa lana usuthisa ukulangazelela ukulangazelela kwakho ngokuhle. Yini ukulangazelela? Yini ukulangazelela? Ukulangazelela yila izifiso noma amaphupho amahle ohlezi waphupha imini nobusuku kodwa ungakwazi kuwafeza ngenxa yokuthi uSathane unawe. Yena bese yafika ezokusuthisa ukulangazelela kwakho ukuthi mntanami uzohamba uyoziyofika la ufuka uyofika khona. Kepha uma usakholelwa ekutheni ngiyinkosi nomsindisi wempilo yakho. Amen. Ubusha bakho buyabuyiswa noma ngabe busugugile kepha uyobuyela ebusheni. Haleluya bazalwane. Fundani ukubonga. Ngoba once nafunda ukubonga leli dimoni lokunganeliseki lizophela emhlabeni. Ngoba phela umuntu ohluleka ukubonga usuke enganeliseki. Ubuka ipleti likamakhelwane lilikhulu kunelakhe. Anganeliseki edla inhliziyo angasadli khona ukudla. Ungasamsuthisi usumsuthisa ngoba usubone ngathi urojiwe. Funda ukweneliseka. Ubonge lokho onakho. Ungafuni izinto ekungazona ezakho. Ungajahi ukuyala ongakafiki khona. Ungaseqi isitebhisi. Ujampela kwesingaphezulu ngoba ufisa ukufana nomunye umuntu. Asophinde safana. Funda ukwamukela, ufunde ukubonga.